And for abantu-ke wena Oluthi abahlala ngakini, think bona ngingazi phela ungabiza amagama but nje in general kuwona wonke umuntu, i-mindset injani? I-level of thinking wena do you feel ukuthi ingathini i-right? 'Cause ekasi bahlukile abantu, kushiyashiyana nangey'ndawo. Oye mina ngasekhaya ku-stagnant nje, yabona nje, umuntu nje meyiphuzela ubhiya uqedile. Yeah, So manje asazi, I'm just trying to expose abantu umuntu obukayo azi i-background yakho, angasho ukuthi mhlampe wena ukhule u-right, waba no-connection, waba ne-fame. yeah. Kumele bazi usukaphi, kumele bazi ne-mindset yala okusuka ngakhona ukuthi wena uze nokuhlukile. Manje ngifuna ukwazi kuwena ukuthi abantu i-mindset yakhona, what do you think endaweni? Mangithatha ukubhekisisa nje 'cause ake ngichaze nje mhlampe abafowethu nje ngingakangeni kubantu besifazane, abafowethu nje ngijwayele ukuhlala nabo. I-vision bona banayo. Okay. Banayo lento ukuthi mina umuntu mombuza phela wena ufisa ukwenzani? Asho mina ngifisa ukwenza ukuthi, ngifisa ukwenza ukuthi. But awukwazi uku-advise umuntu sibe sikhulele kwi-environment yokuthi umuntu oyisigebengu unemali. Umuntu ofundayo uzoze azohlala la. Okay. Kunale mentality yokuthi vele imisebenzi ayikho. Yeah. So mase usunokuthi emqondweni imisebenzi ayikho, ngeke ize ibe khona ngempela cause ngeke uze uyihluphe ngokuzama. Ukubheka yini ngoba uthi awukho ukubheka yini, Ukazi ubheka awukazi yabo. ukubheka Akayiqali yabo. yabo. So banaleyo nto leyo ukuthi nje umuntu uyafisa ukwenza ukuthi umuntu ayenze impilo yakhe ibe complicated. Uthothi kungenzeka ngibe nokuthi mhlawumbe ngoba mina ngibuka ngeso lenyama, mhlawumbe mina ngoba ngiyabuka angikho ezicathulo zakhe, kodwa ubuye ubone ukuthi no lo muntu ngazi ukuthi useyak-enjoya nje ukuthi nje uhleli kunje, yabo. Abonye uthothi wayengaphuzi useyaphuza kanjalo kanjalo, and impilo kanjalo kulula ukuthi ikuqoqe. Yabo impilo e-right kunzima ukuthi ikuqoqe uphile impilo e-right, but le ebhedayo iyona ikwazi ukuthi ikuthathe ukade usonta. Ikuthathe ugcine ungazi ilapho nje ukuthi nje banayo i-vision ukuthi no sina sifisa ukwenza ukuthi kanjalo kanjalo, but ama-actions awekho. Ugcine nawe usubona ukuthi ngeke ngikwazi ukuhlala nabantu abande because mina impumelelo yami ikude.